Kwenzeke kanjena uGeli ufike washisa endlini ka-Andile, u-Andile ezedinwa nje. Ufike washisa endlini ya-Andile ngoba u-Andile ethi ake ezolanda impahla zakho usekhathelwe yini. Cause uma ehamba u-Andile uyamlandela, athuka abangani ba-Andile babizeke ey'tabane. Namhlanje nje kade sihambile sesecaleni lakhe u-Andile-ke waboshwa 7 days. Kuthiwa akasibuyanga kodwa naye kodwa uzohlala 7 days kuze uhambe siwe usewezile. uGeli ushise indlu waphihliza amawindi endlini ya-Andile, wabulala i-bathroom, washaya umfana wakamakhelwane nje. Ubethiwa ngisho uma bengenza u-Andile nje uma ingane yakhe le incane esihleli nabo la endlini, akasayithengeli ngisho lutho nje through yena uGeli. Ubekuhlaza nje uGeli athuka kwasana. Akekho nje umuntu ade engamthuki uGeli, iy'nhlamba zakhe nje siyazazi sonke, akekho bekade engamthuki uGeli. Ukuhlaza befuna ukumcontrol u-Andile, amtshela ukuthi enze ukuthi. Ngelinye ilanga wafika u-Andile ehleli nentombi. u-Andile wayengeke akwazi ukuhlala noma wengane cause noma wengane abathathu. Wayehleli nomunye woma wey'ngane zakhe. Lo sisi lo wafika uSineyi, wafika washaya isibhamu egcekeni. Bala beno-Andile bala wafika washidubula isibhamu egcekeni. Ubekuhlaza nje vele-ke nje ubekuhlaza. Amawindi wawaphihliza i-bathroom wayibulala. Indlu ya-Andile insuthu wabulala yonke into nje. Ukuhlaza lo Geli abamkhulumelayo ukuthi kuphela abamazi. Sini kuwena ngo-Andile Sine? Ngathini kuwena ngo-Andile Sine? Angikhuzanga Sine ngo-Andile, azange ngikhuze Sine ngo-Andile ukuthi hlukana nale ngane Sine, awuzange ufuna ukungilalela. And ngiyabona manje ukuthi uyangi-avoida and ayithandi loyo nto. Yazi I'm worried about you and yabo yonke le nto le ngakutshela ukuthi ngezipheli kahle, ngakutshela Sine. Buka ukuthi unjani Sine, zibuke nje ukuthi unjani. Okwesingaki Sine uba njena, okwesingaki Sine. Kanti yini ngempela inkinga yakho? Yini ngempela inkinga yakho? Ufuna ukufela emanyaleni ushiya ingane yakho? Ingane yakho incane kanje? Ufuna uyikhulisa kabuhlungu? Hayi Sine, hayi ngeke hayi ngeke mfethu hayi ngeke Sine, hayi ngeke Sine. Yini kanti inkinga? Ufuna u-Andile aze akubulale? Ufuna u-Andile ukufa ufele ezandleni zakhe, ufele emanyaleni? Yini ngempela inkinga yakho? Okay guys, anibonani. Ngingenza ama-videos about udaba lukaSine ne-boyfriend yakho u-Andile. Okay, maybe ex-boyfriend, I don't know. So mangilalela lama-audio lawa amanye from Musa Khawula, of course. Kunenye ivideo nje engathi I think ungena kusendlini, angazi kusendlini ka-Andile, because the lady in the audio says ubehlanganisa endlini ka-Andile, uphuleni waphula amawindi wenzani. So kuleya video le ngena sound, khanya ngathi kuse kamereni or whatever endlini ka-Andile lapha. Okumoshwe yonke into, yabona imbedi kuhlangahlangene zimpahla, angazi ngathi khona into esishileyo lapho, angiboni nje you guys. So apparently allegedly uGeli nguyena ongathi ube wesi against u-Andile. Ngisho ngoba phela ngeke ngenza ama-video sizwa ukuthi okay, this guy was arrested, he was abusing his girlfriend don't. But kumosi uthi uyalalela udaba, according information esiyithola on social media, it's like both were abusive to each other. So I'm like bebe ku relationship enjani? So bebehlala bonke ngoba laphana kuthi yagwika Andile, unawe unakwakhe, u-Andile unakwakhe, bayavakashela nobahlala bonke whatever. As for the audio from the mother, she's saying kunini ngikutshela ngo-Andile funa zakubulale. Kodwa naye mangabe she does the same thing to ku-Andile, it doesn't make it right. Ngoba manje yena usekalimele, usesibhedlela, everything, it doesn't make it right, which means they were just abusive against each other, which is wrong. Kana manje kuthiwe she's hospitalized masizwa, and ukuthi uma iphuma lapha uzoboshwa ngoba uye kuthi ushisa imoto ka-Andile. Lo khuluma ku-audio uye waphihliza lapha endlini, uyabona nje kuleya video yenye ngiyifakile,
kuma phihli laphana ngathi ugirl uhlangahlanganise yonke into wamosha like what the hell. Uhlala kanjani guys ku relationship enje? Uhlala kanjani? I mean, and leyo ukuthi ubelandele andile kubangani bakhe afika amshaya phambi kwabangani bakhe like wow girl. So sazi ngani ukuthi uandile ubengaziphenduleli mangabe ethethiswa phambi kwabangani bakhe mhlambe eshaywa ntontoni? We do not know. It's like it's from both sides. So bazoboshwa bonke ngoba allegedly Andile is already arrested, yena usesibhedlela ngoba uthe kuthiwa ulimale ngoba ubeshisa imoto wase uyasha. But ilihlo njengoba limnyama laphana angazi ukuthi ukusha noma kushaywa uAndile. Like it's a holo uyabona like ama clips nezithombe ngendlela limele ngakhona ugela. Hayi girl. Like ube uhleli kanjani in that relationship? Mawakazathi ufuna za kubulale yini? Wena usuku senzani nawe makuthiwa uyamlandela kubangani bakhe umthethise ubabise ngamagay uthini like kuyashaywana nje la kuyashaywana. What kind of a relationship do you have, girl? As for the age thing, I'm not buying the age thing. He's 24, she's 30 something. Na ufunile musukuthandana nomuntu omdala kunaye. So lento yokuthi sixeke lawyer sithi ngoba lawyer omdala ayisebenzi. Into wrong nje ukuthi balimazane like bamoshelana impilo. If you burn my car, uyishise nje ingqonqe. Ufike endlini yami ufike uhlangahlanganisa izinto udabule ushise wenzeni. Uyabona ukuthi kunjani kulela camera ngathi zikhona into ezishileyo lapha. Ukuthi nje angiboni kahle ukuthi uyabona imbhedi nje ukuthi hayi. Uguy naye nasi yalethu ukuthi ithengile ugela athi beshaywa ngayo le. Kusho ukuthi nje kule relationship bekushaywana nje kuyashaywana. Manje senizoboshwa ke niye jele nibe benithandana like wow. Hi guys, kodwa no. Like really? Hi angazi bafethu shivora ka comment section. I'm like ngizoyilalela le ngizwe ukuthi ugeli nje bephuma esibhedlela uboshiwe noma kwenzakile kodwa ukuthi phela balinde kombopha. Ugayena already he's in. Ngokushaya kanjani umuntu alimale kanje? Hayi cha shame.